Uhlaleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo lapha nawe ngenzansi kwethu uMkhanyakude TV. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu iy'nkulu iy'ndaba laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Umphathi wokhozi laphana usibongile laphana wengane kwethu wethule iy'cathulo ezintsha laphana wengane kwethu okuzimbadada laphana ezibhalwe ukuthi ukhozi ethi zizotholakala ey'tolo. Igama lazo kuthiwa ushuni wokhozi. Thina ngale kokhuluma khulu wengane kwethu sokudedelela iclip laphana usibongile Ngcono ethula iy'mbadada zokhozi. Siyichanele ehamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga. Ushuni wokhozi FM available as of now at Gem Clothing la eKZN. So Gem Clothing i-partner yethu ngizozo kancane from iGem manje but ubona i-partner yethu. So umuntu uyibuza ukuthi ushuni wokhozi yini yonke yini le. So into esiyilontshayo namhlanje silontsha icathulo zokhozi FM ezibizwa ngebrand yethu ushuni wokhozi FM. Siney'cathulo ongathola la Gem Clothing as of today. Namhlanje mase esitolo manje nje uzoyifica zikhona sezi ready izona lezi ngigqokile ngibona